Thokoza sanibona Camagu unxasana lo namba noNdosi noZondi. Namhlanje siphethe nje induku eziwu-3 okanye eziwu-2 zokukusiza ekuthenini mhlawumbe uzoya mhlawumbe emcimbini wasekhaya, isesihlotsheni, ikamngani wakho or khona la uzobe uvakashe khona. Awuthembi mhlawumbe ukuthi izinto ngabe mhlawumbe into ongase uyidle khona laphaya. Umuthi wokuvikela kwidliso ngifuna ukusho kanjalo ukuthi mawukuthi khona idliso ngahle bakushaye ngalo okanye iplate thizeni baphambanisa amaplate noma vele unalo idliso, sizochaza ngomuthi onjalo, umuthi obulala idliso, hhayi ukuthi uyaliphalaza, cha, ufike ulibulale mhlawumbe noma ngabe idliso elidala owalifakwa amagaye. Amagaye ungiphatheleni la? Ngiphethe imbozisa la. Imboziso. Siphethe imboziso la nabazalwane kube umdlangwenya. Kube amakhanda kansele. Lezi zinto lezi zoyi-3 uyayigqula zibe fine bese ukuphuze mhlawumbe into engango-half wenkomishi uma uya khona emcimbini okanye la uya khona, noma mhlawumbe umcimbi usekhaya, noma ungalidla iplate elifakwe lowo shevu, ntambama uphinde uphuze ini u-half wenkomishi liyoyiphumela nje ngezansi idliso. Noma ngabe-ke mhlawumbe unedliso elidala elikhona kuwena, uyakupheka lokhu ukufake ku-2 litre, ukupheke nje ukugqule kube fine, ukwenze isiphungo sakho, uphuze ekuseni, uphuze ntambama, u-half wenkomishi ekuseni, intambama. Usungayi-eda-ke eminye imithi ngokuthanda kwakho, kodwa lokhu ku-best ukuthi idliso iyakubulala. Abanye abantu into abaze bayenze bakugqula kube fine bese akufaka nje kulelo dosha lakhe aloku ekukhotha akwenzeni isihlungu sakhe. Lokhu ku-best nje mawukuthi khona idliso la uya khona ekuvikeleni, iyalidistroya ngaphakathi, into engekho right efakwa kuwe iyayibulala nje iphume ngezansi. Icacile emakhaya? Hayi konke kuhle. Asibonge webazalwane.